I don't think la eSouth Africa kuyakhulunywa kakhulu ngalesikole lesi, iSafa Transnet School of Excellence. There are many good players abaqhamuka kulesikole lesi. Ama-legend ala ku-PSL, amaningi aqhamuka kulesikole lesi. Abanye abadlali baze bayodlala le phesheya. Lesikole lesi sasungulwa ngo-1994. And ekusungulweni kwaso there are many key players. There are many legends abaqhamuka kulesikole. Abadlali abanjengo Danny Clayton osekwadlalela iSuperSport United, osekwadlalela iBidvest, osekwadlalela iOrlando Pirates. Suka kusona kulesa sikole lesiya. Abadlali abanjengo Dylan Shepherd, sebadlala kwiVets, abasebadlala kwiMaritzburg United. Many teams nje la eSouth Africa. Abadlali abanjengo Kigen Dolly, oseke waya kwi-AS Cape Town, oseke waya le phesheya eFrance, oseke waya kwi-Kaizer Chiefs, oseke waya futhi kuMamelodi Sundowns. Steven Pienaar ngifuna ukukhuluma kakhulu ngoSteven Pienaar. I-legend yala South Africa, usuka kusona futhi School of Excellence. Abadlali abanjengo Samuel Julius basuka kuyona futhi nayo i-School of Excellence. Baningi nje abadlali engababala njengoThulani Serero, yabo oSerero bale phesheya besuka kusona iSchool of Excellence. And kunabadlali bamanje abadlalayo manje abasuka kusona iSchool of Excellence. uPrimo Diba ungathuka mase sekutshela ukuthi usuka kusona iSchool of Excellence, yabo ungomunye wabadlali abaphekwa kusona lesa sikole lesi. And ngiyangijabulisa kakhulu mengibona intsha yamanje, yabo intsha yamanje ama-youngsters adlala manje ku-PSL. Most of ama-youngsters asuka ku-PSL asuka kusona lesa sikole lesiya. Uma subheke la, uMfukeng usuka kusona iSchool of Excellence, uSiyabonga Mabhena usuka kusona iSchool of Excellence, uEmil Witboy lo oyele phesheya eyotrainer eyoshama trials kwi-Chelsea usuka kusona iSchool of Excellence. Nangu futhi omunye uKutlwano Letlaku usathana scorer ibrace for iMamelodi Sundowns, yabo usuka kuyona iSchool of Excellence. Ama-youngsters lawa ashisa ngempela kwi-PSL. Aphekwe isona lesikole lesi. Nangu Mfukeng ngiyambona esayidlalela le team le esamncane. Nangu futhi uNkotha wesesayini Orlando Pirates la uNkotha. Nimbona la uMabhena, nangu futhi nakhona uMabhena udlalela yona le team le. Mina nimbona la ila season la uKutlwana nange lapha eyobuka uMabhena ezoqala against iKaizer Chiefs. Kudlala iMamelodi Sundowns ayidlala neKaizer Chiefs la season. Ngiyambona futhi la uMfukeng esamncane. Nangu futhi la uKutlwano, ngiyambona uKutlwano, ngiyambona uMfukeng. Nangu lo mfana lo ngathi uJabulani Mokoena lo odlala kwiPirates encane right now. But ngiyakubona ukubaleka kwalesikole lesi bafethu. I feel like la South Africa kumele sibe nezikole ezikanje eziningi, yabo zingabi catered for those who have money kuphela, but zibe catered for abadlali abakwazi ukudlala ibhola, yabo. Because I know la eDurban ikhona iKZN Academy, KZN Football Academy, even though ikhona, but laphana ama-trials ngenwa ngemali. And leyo nto leyo iyabheda ngempela. Kumele kuqalwe phansi lento ihlakazwe, kuhanjwe izikole nezikole, kuhostwe ama-tournament ezikole. Lento le yebhola kumele ihlalelwe phansi, ifandwe ngempela, because ngeke ihlulwe irugby bayayenza lento le. Irugby uyibona i-structured kanje irugby. It's because ibhola i-sports sakhona siyamanage la South Africa. Thina la kumele sikhiphe imali ukuze sithole ithuba lokuthi sibonakalise usabadlali bangempela, yabo. Ubheka nje iSchool of Excellence, I think iSchool of Excellence ama-team aya participate lapha, ase coach beya-select abadlali kuyibona ukuthi hayi laba ibona kumele sibathathe, yabo. So I feel like izikole nezikole kumele ihlangane zenze umncintiswano lapho khona bezobiza khona ama-teams, ama-football team aleyo province leyo azobona italent, because each and every province la South Africa inawo ama-best players, yabo. Ngeke ukuthi ungitshela ukuthi Limpopo ayekho umdlali ontswempe Limpopo sayingane odlala ibhola. Ngeke ungitshela ukuthi eNorthern Cape ayekho umdlali ontswempe sayingane odlala ibhola. Ngeke ungitshela ukuthi eWestern Cape or eNorthwest or eFree State abekho abadlali. There are players there, yabo. Ngeke kuhlale kufocuswe eGauteng, yabo. eGauteng there are many Gauteng based players abadlala abantswe, but we don't get to see other provinces shine because azikho ningi kanje izikole ezikanje, yabo. Because lesikole lesi seGauteng, I think kumele zivulwe lezikole lezi zibe ningana khona sobona italente eliraw la eSouth Africa. Singarely kubadlali bale phesheya bezo outshine abadlali bala ku-PSL. Ngijabulisa ukubona isikole esikanje, yabo. Italente likhiqizwa, baningi abadlali asebaphuma before kulesikole lesi and namanje basaphuma. Kuyaqhutshekwa, kuyakhiqizwa italente, yabo. Engathi ngaqhutshekwa kanje ilokhu nje beyibambe kanjalo. Umsebenzi wabo uyancomeka ngempela, ngifuna ukuqamba amanga. Umsebenzi wabo nje uyancomeka.